of the body of Christ. Spiritual hospital. Yes, whatever someone. Spiritual hospital. Kusho ukuthi sibhedlela sabomoya. Kunezinto mfundisi umgemane inga-attendwa umuntu ngokwenyama mfundisi umethu. Khona izinto kodwa edinga uku-attendwa ngokomoya. Lana si-attenda abantu abalimele. Nikhona bazalwane? So uma sila mfundisi lithi sizo-attenda abantu ababhekene nobuhlungu. Kunabantu been called, they are leaders. Uyabona nje ubaba uMendu uthanda uphakama ubaba uMendu. Ubaba uMendu is the teacher. Uyabona? Njengoba bembona that is the calling. Ubizo Lord. He's the teacher. That what abekade ngimsela uSihlangu. Ethi uMaqoqelela sidila namalida manje namalida kusasa. Singabona umondle attenda lana simbona ukuthi ngathi akaqualify la. Kunento esingayikhipha kulowo mfana umonje. So yingakho umbone attende lapha ngoba we are training and grooming. Njengoba sigruma ngabaholi bakusasa. Yesu basaba. So njengoba nibona ubaba uMendu is the teacher. Uyafundisa abantwana lapha esikoleni. Uyabathatha njengoba esuke bafundisa ugruma abaholi bakusasa. Abantu usuke befundisa ubaba uMendu esikoleni akazi ukuthi ufundisa umfundisi kusasa. Ethehlele babusho esikoleni ufundisa iloya yakusasa. Nikhona basalwane. Ethi umehleli lapha kwinto kanti ubhizi utrain ummeli wakusasa. So yilabo abantu abaqoqana kule ndawo uma bezake la into lokuhlangana uma sihlangane kanje kufika abantu awunde so bazodilwa to the spiritual hospital. Can I get an amen? So uzodilwa ngabantu ke kulimale kwabo ke ngokuhlukana kwabo ayikho basabani ebuhlungu njengokubona umholi elimele umholi uyakwazi ukuhamba ehleka phambi kwabantu kodwa elimele mawuze ukuthonga ume ngenyawo. Come on to the middle. Because then the simple one of the things they saw, but we are one of these Ushamin, Utakapume, Kaluparabuanaman, Uzontakuti, Namabandi, Sotu, Namaman, Bequella, Sotu, near Sotan, son of prophets of a figure about 4, that can put his young thing. God was last week, baby, Sine now, Baba. Leon Tanabu is Lord. We have one. So that's why Baba figured out, but figure to the spiritual hospital. The corner of Salwan. The panel people more in the 5-4 ministry. Usuga Bishop, Baba Postina, Baba